Ingoba ngifuna ukwakha lo muzi manje uMakhumalo took an advantage of that until uMakhumalo abe kuma senses zakhe ukuthi waza ukuzogana la kaMseleko, then siyozibona izinto zishintsha futhi ave siyozilungisa izinto kuyozenzakalela kona. Uma ngabe uMakhumalo esagibelele ashilela ligibelile i-high horse ngeke sikwazi because mina kusho ukuthi fanele ngifake iskate ngizwe ngaye yena afake ibhluku. I don't know, angazi so. But manje usuthe ukhathele kanti iseningi izinto engifuna ukuyicela. Ngivele futhi uzisho zonke mhlambe baba uzilay on the table uvele uzisho. Bekade ngiphusha ukuthi uMacela anginikeze ulwandle ukuthi ulwandle angimfake esiswini saka Makhumalo. Leyo nto ayihambanga kahle ngoba uMacela akavumanga. So if usingayitholi isolution then wena ukuze umuzi waMakhumalo ungafi you must step up uprotected wamuzi. So manje ngishada umuntu enami? No angikhulumi ngokushada. Oh. Ngikhuluma ukuthi umuzi uprotectwa ngabantu. Abantu kanjani ingane? Yeah. I don't understand what's happening right now. I don't understand what's happening right now because what I'm so sorry. Angihleke when it's just the thoughts is overwhelming. No, it's insane to me. Mhlawumbe ubaba feels like he's at the last straw and now he has to now call me in but hey, not me coach. Not me. I'm on the bench for this one. I'm so sorry. I also don't want us ukuthi ngisingene ekukhulumeni lento efika ukuthi kwanaye uvo lwakhe alokho etafuleni. I've never had an explicit conversation with Uma. I would say, girl, do you want me to bet it for you? She would rather roll over and die for me to do such a thing on her behalf. With regards to ingane, out lonto ngoba it's not possible.